Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela owaziwa ngoZoso ke. Namhlanje ngilapha nomkhulu kwagudla uzungene esigodlweni esikhulu. Ya ke mkhulu. So ngicela umkhulu uyena ozosichazela yonke into ukuthi bafowethu size ngani la njengoba sesithelekile nje la. Cha ngizobingelela bafowethu, ngizobingelela umhlaba wonke jikelele ngoba sengi-international. Yeah. Ngoba ngibingelela nje ngizobingelela isihlalo sasendlunkulu. Ngiphinde ngibingelele o-president ngokuhlukana kwabo kwama-politician, ngibingelele o-minister, ngibingelele i-mayor. Bese lapha ngikhona umfica nje uKing Zoso sengelala ngoba kade ngisahla mase ayakhathazana ngoba mina ngigcoba ngoba igawuthi manje bathi ihlasele manje ke sengithi mina awu cha ngibona nangu King Zoso uyafika ekhaya sengiyangibuza ngithi mina wenze njani uthi uze ngumfana lona owangiduka lapha emafonini ushuthi naye usezwangena kulayini ngoba bonke bakulayini bayeza ngoba phela kahle kahle kufuneka kudlalelwe kwagudla uzungene ngoba uma udlalela kwagudla uzungene usuke udlalela lapha kwendlu yesonto. Ngithuka ingane lapha yangithuka ingane yathi ngiyabona ngoma lengane yathi ile kopitoli angiyazi ayizange ngiyibone futhi ingane encane engavele ngangaphendula ngisuke iphendula lapha emafonini. Ngavele ngadabuka ngoba nje mawudelela mina angihambi ngedwa. Ngihamba namakhosi. Ngihamba na ngimi ngase ngoba ayilokungana ayiphaphi futhi iyayithulela nje ihlala incokola ziwu3 into engiyiphethe ngiphethe kunesibusiso ngesiphathiso ubaba bese futhi kunokunye ngikuphethe futhi ukuthi ngihlale ngijabulisa abantu bese kuba nobungozi phakathi bokugqila awuphuma la ngoba ke nje ngikhuleka lapha kunina abafowethu ngiyacela nje ukuthi ningazi ukuthi mina ngiyakholwa kodwa amasimba ngishayisana futhi angisukelana akhona oyedwa umuntu engeke ngamkhoxa ngaphinde futhi umuntu ngamphatha kabi empilweni yami. Ngithi yabo manje ke lokho kuzobanga ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu bayiphendule inhliziyo yami kanti mina ngiyakholwa angifuni ukuphendulwa ngabanye abantu futhi abazingane kanti lento yala ekhaya iyaqala ekusana ngiyayazi akuyona futhi iyakhahlelana kodwa sekuyinhlahla umuntu uthi afike ngoba futhi iyalambisana lento yala ekhaya kufaka indlala nje impela uma ubhekene nayo igcina kwesinye isikhathi njalo uma unebhadi kuhlanyise uma unebhadi kodwa ke nje ngizodlula lapha ngoba ngifuna ukumoshela abantu isikhathi. Lengane lena ke sengibatholile abazali bayafona bathi ingane ayiphilile kahle ekhanda lawo liyagula manje selethe lami ke hayi ngcono abazali lemthimane nabo ngoba abazali kade befona kanti ngibhizi nge-homecoming. I-homecoming kade lapha emakhaya lapho bekhona emhletsheni bekhona khona uminister umkhulu umkhuzi wamaphoyisa umphathi wamaphoyisa national South African minister police. Engasijajile singisami uprofessor. Ngicabanga Zoso ngicela ukuthi uma kukhona umuntu ongumamngadi la umamngadi onodouble ongi-acceptele yena ngicela ukuthi ngimbheke ngizobonga kakhulu
ngicela ungicheckele ama-request. Elifikile ngaphelela kule homecoming sahlonipha neqhawe umbongo Ngema esimaziyo ukuthi ulibambile iqhaza Aka-request baba. nomndeni okwangema ujabulile baze bakhala kwangema ngoba besimkhumbula uMadlokovu ngoba phela niyazi homecoming nje ibikhumbula uMadlokovu ingaphelile njalo ngoba kuza isoka homecoming ngicela umthinde baba izoqhamuka nayo ensukwini zotshani bese kuthi ke bafowethu ke namhlanje ke ngizodedela abazali bengane nabafowabo naye ngazi noma izobe khona lengane lomfana ngicela umtshele baba request umfana emncane umfana ngavele ngayithulela ngoba ngiyingozi mangithule webona mangiphendulile kuba ngcono kodwa wangibona ngithule du khona ukuzovela bayangazika abanye khona umunye ubaba nje wayekhuza lengane wathi abayikhuzi ngani lengane ngoba lo muntu emthukayo umuntu omkhulu noma ngingemkhulu ngimncane umzimba mhlawumbe usho nje ngokwamandla ngase ngimbone lo muntu uthi unemimoya kababa khona izinto ayibonayo ayibusadabula cha lutho ngiyahleka khona ukuhleka kodwa mangikubona ukuthi usungenhla hayi bengicela umtshela a request baba JMQ mina bafowethu angisukelani bengihamba nengonyama endala Ndlokombani phethe isibusiso sakhe hamba nonyasi qelaza nalo futhi manje bese ngiphinde ngihamba nabantu abadala ngihambe noNkulunkulu ngiyathandaza ngiphinde ngiphahle mina into engizenzayo angikho kakhulu mawuthi ngibheka ekukhulumeni isikhathi esiningi nginamanqoko bese ke ungabafana ngivule kuyitshela ukuthi hayi ilahlile lena yakwaGudluza ungene kanti sebezogqilazeka impela malume uJMQ ucela umtshela request umama engizoyenza manje ngizobanika ithuba beke bechaze echaza udaba umfana ngempela ukuze ethi esuka nje umfana ezogibela lapha kwendle esonto la kwaGudluza ungene amakhulu ethandaza ubeqondile bazochaza ubanikeza ithuba oye umama Mzobe namhlanje uMamngadi ayangiboni la ne King Zoso Zoso ngigcine ekhala kakhulu ngokuthi ukhona ku live but ubuye shawe network ngamcela ukuthi ngicele elokho eqhubeka ezamile ukuthi a request into uma ukuthi sigcina ngokuhluleka ngokuthi mhlawumbe simfake la uzongiphoqa ukuthi ngifone mhlawumbe ngimfake over ukuthi ngenze i-call ngenye phone lena akwazi ukuthi akhulume but ngisazama ukuthi naye angene la kuze kuzoba lula ukuze makukhona eminye izinto akufanele ayichaze akwazi ukuyichaza la wonke umuntu ezwe ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe isinqumo mhlawumbe singaba right leso yabo ake ngixwayise ingane laba bafana abazinsizwa lapha kumafoni nabadelela abantu abadala labo bafana labo ngicela ukubakhuza mina ngilabo kwaGudluza ungene ngiqinisile ngiyabheja ngabo bheka angizukubafonela futhi ngeke ngikhulume ngabo kodwa lilodwa futhi nalelabo ngoba namanje nje lo sengiphatheke kabi manje mase kuthiwa ingane iyagula uyabo ukuzobasiza ukuthi behlele ngezantsi impela bexolise ingakenzeki lento ngoba wena uyiboni masiqala lento ibona ngabani athuka ngani ayiseqilasa ungcono benomfana ngiyamazi weKing Zoso angizange ngimbone ngisho lo mfana sihlangana emcimbini ingane ke nje futhi leyo izothatha isiqalekiso esizohlukumeza impilo yakhe yonke engaphumeleli lo mfana entweni zakhe yabo umfana uyangisukela umfana lo mfana ngokuqala umfana edelela mina umfana futhi mina nangapha ngimuhle kungcono ukuthi ngapha ngimubi engimuhle kabi ngapha nto umhlathi ngangutshisa ngushahala amabule kuqondisho umfana futhi akanancwadi ukushaya umuntu mina nginamala insenzo yabo uthi ngimbheke lo mbheki hayi yazi mina ngisayazi lento yazi ukuthi ungathi usuka nje wena uvela uthi usuka uyibona ukuthi iyahlaba yakwaGudluza ungene icijile uvafa lento usuvela uyibhayizele izophuma uphethe inxeba lento hawu uyazi mina ngathi ngizengayiyeka ingqindo yobafana ngizange ngishawe sidala inqiniselo ubuzubaleke
noma uhlale phansi mase ngifike kahle la ekhishini ngisho ukuthi kuphekweni la manje ingane ngizobheka into yavele ngishaya ngicicane nje iqule mina ngisayazi into Khengezwa hayi sayazi impela le khona uthi igqilaza leqolo khona uthi igqilaza leqolo elilokhu Khengezwa la base igqilaza iqolo Khengezwa uzombika hayi yazi omunye lo mbhalo wavula ngijubukisa imanga ngenza le lapha Khengezwa bekufana ngoxosha ujike indaba lo mbhalo ngikathandi manje kuyikhuluma ngikhuluma umfana ngicasula khujikani Khengezwa ngibuyele eThekwini cebulani lamali lokho esibeni ngoba bangijulukisa yazi indaba lo mbhalo isangicasule kabi ngoba le ngane futhi uNkulunkulu ngisizile ngayiboni ngoba ingane iqala bengizoyishaya njengomuntu wayeshanyile njengami qhubuleke kodwa manje ngase ngibona ukuthi ake ngivele ngivale uma sendazimbaxa bazongiphendulela noshembe ingeloze ngihamba naye ekhahlela Khengezwa malume uyangena kodwa umama hayi mina ngisayazi so njengamanje ngibhizi ngakho lokho ngizama ukuthenga i-airtime kwenye ifoni ukuthi zonke ngilise ngane la emafonini ayikho nayo ukuthi ngeke ngiphendule uyobona ngezenzo akulayi bayeza abantu sazobehlela bakulayi ngiyazi mina angikhulumi ngenza mina ngibona futhi mina kwenzakala nje sicela ukuthi mhlambe siqale ngendlela mamngada ngithi ya uyena siyabona nango ngikhuluma mhlambe Zoso ngoba isikhathi sesikanje indaba ezitha angazi noma ungalidlala udaba noma ngilidlale mina bakwathwayo ungalendlala phakathwayo sizozenza sinqike kuyo insika lesinqike kuyo indaba ezethu angifisa ukubingelela wonke umuntu okhona kodwa cha umama ngathi ushawa network uyabona ngathi akangeni hayi siyambona ngala ukhona ngifisa ukubingelela wonke umuntu okhona la kulo live phakathi kwethu kukhona ungibaba uNkwanyana owaziwa njengo 3 second umkhulu abaningi bambiza kanjalo bese kuzothi phakathi kwethu kukhona uNdaba Ezitha kukhona umama Ngadi bese kuzoba khona mina njengoqwabe bese kuzoba khona umfoka Ntombela okuyena osibambelele indawo uDaba esize ngalo la kuke kwaba khona ama video ahambe asabalala nje isikhashana esiningi la kwinkundleni zokuxhumana athinta umfana okuthiwa uSimiso wakaNongoma omncane nesizathu ke sokuthi umntwana simbone enamagama alumelayo nanenhlabathi adebheke ngakumuntu omdala oyisakhamuzi nomnumzane kusiphoqile thina nomntwana uNdaba Ezitha ukuthi sisukume sibheke ngoba besifuna ukwazi ukuthi kwenze njani kungani ingane ikhulume kabi kanje iqiniso lithi noma ngathiwa bengabe ithuka bani besizokwenza okufanayo besizoyifuna size siyithole ngenhlanhla samthola umfana ekumtholeni kwethu umfana sibe sezizama ukuthi sixhumane nabazali bakhe ukuthi sithole ukuthi kwenzakalani kwenzekeni yini le eyenza ukuthi ingane yenze kanje bekungekho lula ukuthi sibathole kodwa sinikelile ukuthi sokwenza lokho ngifisa futhi ukuthi ngigqamise lokho ukuthi akekho umuntu obesithumile akekho futhi umuntu asikwenzanga ngoba kwenzeka kubaba uNkwanyana sikwenze ngoba siyizakhamuzi singabazali futhi sifisa ukubona inqubekela phambili kukhona nokuhloniphana nokuhlonishwa kwabantu abadala sikwenze lokhu kusuka kuthina ngaphakathi ukuthi sifisa ukubamba iqhaza njengabazali ukuthi silekelele la khona sibona khona isizwe siya ngokuya silimala
kamuva nje mhlawumbe singakhumbuzana ukuthi sisanda kulinyalelwa umfo kaMbatha okukholakala ukuthi naye beba naye inkinga ukuthi maye einkundleni zokuxhumana kube khona ukukhuluma ongakhulumi kahle ngaleso sizathu sabona ukuthi asikwazi ukuhlala sisonge izandla singabazali uma kukhona isimo esifana nalesi. Sibe sesimthola ke umama samthola futhi ubaba uNkwanyana. Ngibe mina sengicelwa ufowethu uZosi ukuthi ngicela kube uyena ozosibambela lolu daba ukuze sikwazi ukuthi sizonxenxa sikhulume ngokuthi isimo kwenzakalani kusuka la kuya phambili yini eyenzeke enganeni kwenzeke kanjani kwagcina kwafika la kade sekukhona. Ngifisa ukuqondisa ngokusobala ukuthi 1 uma womntwana uyena lona okhona ongumamngadi okuyena umama wemntwana ngqo. Asifunanga omunye umuntu asizama ukuzophakamisa ubaba uNkwanyana noma mhlawumbe khona lapho kuthengwana asibona labo abantu abaningi abasithina bayasasa asasiyisebenzi lonto leyo asizile la mhlawumbe ukuzo advertise umsebenzi kababa u3 second no sizokhuluma ngento ethinta umndeni nethinta isizwe neyenzeke kuona uNkulunkulu wabona ukuthi kukhona ihlavu esingesihle egameni longamhlonipha umuntu omdala. Nakho kokwenzekile sithole ukuthi umntwana uphazamisekile emqondweni. Umntwana ubefunda ePitoli enza unyaka wakhe wesibili esebhala kwatholakala ukuthi umntwana usephazamisekile. Sisazozama ukumdedela umama ngenzela ukuthi kube khona isamari ukuze naye umama mayisengena odabeni enichazela ukuthi kwenzakalani kube ukuthi okunye mhlawumbe aniduki kakhulu ngoba inetwork ngathi yamlimaza. Ingane iqala ukuthuka ubaba uNkwanyana ivele isiyagula. Uma womntwana uthole ucingo ngabantu ababona amavideo esesabalele einkundleni zokuxhumana. Wasuka ngaso leso sikhathi waphuthuma wayolanda umntwana esikoleni la kutholakala khona ukuthi umntwana isimo sakhe singaphezulu kwalokho esikucabangayo. Ngisho yena unini uqobo ubesemchaphe ngazi izinhlamba ngenxa yokugula. Ukugula kwakhe bekuxhumene kakhulu nokusebenzisa ifoni ngoba ubengafuni ukuphuca ifoni mayisebanjwe lento yakhe. Nokwenze ukuthi ke kube nzima ukuthi enqandeke into enadezenza. Ngifisa ukuqinisekisa ukuthi umntwana njengoba egula akaguliswa ukuthi wathuka ubaba uNkwanyana. Umfana uguliswa ubevele umthuka ngoba vele esegula. Futhi thina njengabahlali njengomuntu wakaNongoma uma kukhona into ebeyenzeka enganeni yakaNongoma bekungithinta mina bekumthinta ubaba uNdabezitha ukuthi sisukume singahlali sizama ukuthi sisondele enganeni siyobheka. Ngesizathu kwesokuthi kunesimo esinjengaleso siyaqonda ukuthi ubaba uNkwanyana 1 uyisakhamuzi ngaphezulu kwalokho umelaphi wendabuko ngaphezulu kwalokho uyingxenye yabantu abasondelene kakhulu nobukhosi bakaZulu. Uwomunye wobaba sibahloniphayo. So ngaleso sizathu ke uma kukhona isimo esithinta yena noma esithinta umuntu owubaba endaweni yakithi noma esifundazweni sakithi siyokwenza okufanayo. Siyosukuma futhi senze okufanayo. Angeke sithi ngoba nakho lokho sikwenze ngoba kunguye. Cha. Nanongubethwa bekwenzeka kubani besizokwenza okufanayo. Ngiyacela mhlawumbe njengamanje okuyinkonzo yethu enkulu esibekela namhlanje. Okokuqala ukuzoxolisa kubaba uNkwanyana. Sizothi nje Donda siyafisa ukuthi uzwelane nathi esimeni umndeni odlula kusona. Isimo umndeni odlula kusona isimo esibhlungu. Siyaqonda futhi ukuthi nawe njengomuntu owumzali njengomuntu futhi osiza abantu nabantu abaningi abakholelwa kwena nabakuhloniphayo ukuthi amagama asebenzile mabi amagama avelile kuwena abhlungu. Siyaqonda futhi lokho kodwa siyaqinisekisa ukuthi nathi sibhlungu kunye nawe futhi siyaqonda ukuthi ingane hayi ukuthi ngoba ingakhulisekanga kahle but iyagula namanje iyagula ingane.
njengoba igula nje ingane isimo somqondo wayo ifika ingane ithe igula ilandiwe endleleni yazi yacishe yawo imoto waphoqa ukuthi bezama ukuthi bethole umuntu ongathi basiza owesintu ukudambisa isimo sengane badlula lapho yangathi bangconywana kodwa ihlupha sekuphoqa ukuthi ihambe ibanjiwe la emotweni bafika nayo basebezama ukuyisa esibhedlela la khona babeyisela khona ukuthi iyothola odokotela beyixilonga ukuthi ngempela iyagula ngokwekhanda noma kuyumoya ethile ihlasela ingane kwatholakala ukuthi ingane ngempela iphazamisekile ekhanda namanje njengoba sisela sizophaphatha kubahlali base South Africa nezakhamuzi zase South Africa ukuthi uma kwenzeka ingane beyibona noma behlangana nayo bengayilimazi ngoba iphazamisekile kungenzeka ahlangane nayo yenza izinto ezingezinhle ngoba uma isiqalile lento yayo ayilawuleki futhi siyafisa ukuthi laba abathanda ubaba uNkwanyana nalabo abasizilene naye siyacela ukuthi siyazi kubhlungu futhi siyazi ukuthi amagama asetshenziswe ingane wabangamahle sizophaphatha ukuthi bengayilimazi uma kuukuthi kukhona abayibonayo okungenani bethumele befonele police station noma bezama ukuthintana nabantu bakanongqo bazokwazi ukuthi besheshe besitholela umama ngicela ukudedela umama mhlambe esilandise kusukela ayisuze ngoba i-network iyamlimaza ukuthi from isuka nje ukuthola kwakhe kuze kuba ukumlanda umntwana bese kuba ila esikhona manje then sobe sesiyagwena udaba sobe sesidedela nobaba uNkwanyana emva kwamama mhlawumbe ukuthi abe namagama angawasho mama Mngadi ngicela uPaul ukuthi wathola kanjani kwenzakalani kuze kube manje ake ngibuze Makeba lo ngikhuluma naye ukhuluma noQwabe baba uQwabe umama nje engakangeni uQwabe lo mfana na kodwa usengaza qowe mina nje ngoba phela angimazi lo mfana futhi lengane lena angizange ngibone ngisho nje kube mhlawumbe ngize ngihlangane nayo ngisho ebhasini ngisagibela amabhasi ingane angiyazi isidalo nje ingane lezi zinto engikhulumela zona okokuqala number 1 mina ngiseduze kwehlalo sobukhosi bawosi number 2 ngihamba noNyazi number 3 nginomndeni mina nabatwana ekhaya angiyabo number 4 kunabantu lapha emafonini abangikhulisa kakhulu ongangokuthi umuntu osuke engizelela isingagcina ingane limaya ibese kusasa sekuthiwa yimi ingakho ngathula nje ngathi lengane indaba yayo efonini ngakhuluma lutho ngavele ngathandaza ngoba ngiyamxhumana uNkulunkulu ngoba namhlanje nje senixhumana nami mina ngiyakholwa kodwa futhi mina abantu ngiyabathanda yabo lokho nje ebengithi nje ngikubhekisa akudedela umama kulungile ngizophendula baba uNkwanyana ungakhuluma mama cha umama simnike ithuba ngizosha wena ngishawe ngani mama yo hello yebo ukhuluma ngokuphetha ngawo kwakuduze ngani makulu yebo baba niyaphela yona iphi ingane ngicela ukwenza ngenye indlela Zoso ngoba ngiyabona ukuthi le izosithathela kude ngoba i-network ayisebenzi kahle kodwa indlela engizozama ngayo ngizozama ukuthi ngimfonele ngimfake ku loudspeaker then akwazi ukuthi akhulume seko right mama uzokwazi ukukhuluma yebo ngibona ngathi kuse right kwamanje okay ungaphawula ke mama yebo Bithi mina ngezwe ekuseni ngafona umfana wasekhaya wathi ngeke ngawubona nokuthi kuhluphe ingane ngathi mina cha ngaze ngibona nginawo TikTok wami wayesethi kunezinto ucela ukungisendela zona nangempela ke waseyangisendela
ngibuyela kuye kumfana ngithi ngiyamfonela ngithi ngifuna ukumkhuza ngalezi zinto ayisendile. Ayi ngeza ukuthi hayi asitholani nami wabaphezulu nje ngamangala ukuthi hawu kwenzakalani hayi. Emva kwalokho ngoba ngangazi mina ukuthi uhlala kuphi nendawo. Ngathi nje ngisahleli kwangena ifone. Omunye ubhuti engifonela wathi kwafona yebo kwafona omunye ubhuti. Wathi ufonelwe omunye umama. Umama kusho ukuthi naye wayethintwe izingane zakhe eyifunda naye umntwana esikoleni ukuthi naye ingane yakaNongoma igula abekho nabantu abangeza bezoyilanda ngoba manje abanye abantu ebathukayo bamlandela amaphoyisa manje uzogcina mhlawumbe ethathwe ngamaphoyisa elahlekile bengazi ukuthi ukuphi ngoba ngathi uyagula. Wayesengibuza ke lo bhuti ukuthi nguphi ngase ngamtshela ukuthi ngiphi. Wayesethi bengifisa ukumlanda nini ngathi mina khona namhlanje. Wayesethi ngiyazi lapha khona ngathi mina cha angazi. Ngenhlala ke yena ujwayele ukuhambisa istaff uyamazi. Wayemazi ukuthi ukuphi. Wayesethi yena ngangiphelezela. Uma ke khona lapho ke base siyahamba ke samlanda umntwana. Wasihlupha ke endleleni wafona futhi umama lo ukuthi ngabe sihamba kanjani endleleni wayizwela ke naye ukuthi hayi akukuhle. Yaliwe emontweni wayese eyalokho esilayela ke kwenye indawo wathi akudlule kuyona ukuze sizokwazi ukuthi sihambe size sifike kaNongoma. Nangempela sangena ke kwathi ukudamba kodwa nje sathi sesifike ekhaya ayi akangabahlaseka akangabambeka saze sabona ukuthi cha ngeke asimuse esibhedlela. Sase simusa ke esibhedlela kwakuzi 29 ikaNovember simusa esibhedlela ngoba uze waphuma nge-11 17 check la nge-17 December wakhane iphumayo ke kodwa nakhona nje akakabikho right kodwa nje akusafani bekungasafani khona. Siyamcela nje ukuxolisa kakhulu kubo bonke abaphazamisa emoyeni nakubaba uDoctor. Ngiyaxolisa kakhulu. Cha mama mina wena ngixolela ngoba unacala. Inkinga mina engibuza namanje ukuthi usengaze yeke bonke kodwa lo mfana nontanga yakhe ayeke nje nabanye abantu evele eqondane nami nje. Ngoba phela kahle kahle ngineqiniso lokuthi isikhathi esiningi mangiqhamuka kubantu ngiyababingelela kahle nginenhlonipho akekho ngishoyedwa umuntu engingamphoxa mina emhlabeni jikelele hayi la eSouth Africa kuphela. Isikhathi esiningi mina ngihlale ngingcokolela futhi awungizwa ngikhuluma ngalomsebenzi ongiwenzayo ukuthi kanjani yabo. Mina nje na lo mfana lo wena mama ngixolela ngoba awuzange ngithume ingane futhi nawe njengomzali sekubuhlungu ukuthi ingane ayisekho right empilweni futhi lengane kuzohlala vele kudamba kanje kuphinde kuqale phansi ngoba ngizokutshela nje iqiniso mina mangihlukumezeke ngalo liyahlobo ngiyabika la ekhaya emsamo lengane ayizange ithuke mina yathuka abantu abadala engihamba nabo mina ngisebenza namakhosi alele ngisebenza elengilozi yakwashembe ngiphinde futhi ngisebenze ngiyitabeni ngolwandle ngiyokhuleka angithi yabo ngiyobika izitha zami manje nje vele kuyafana nje ngifuna ukutshela lento niqonde kahle kuzongisiza nje mama ukuthi ngifike lapha bese ngingena lapha emsamo lapha abagodla uzongana ngibabikele lokho omasendazi imbaxa ukuthi napa abakwabani abakwamncango abanithukile ngoba beningathuki mina kahle lengane ayizange ithuke mina ithuke abantu abadala engihamba nabo yathuka amakhosi yathuka ngishingi lozi yayifakela isiqalekiso esikhulu ngoba ngisho lengane ingasinda manje ibe nithi ngcono ngeke kuze kube ngcono ningafikanga la ekhaya akusimi futhi engidalele ingane ukuthi igule yabo kodwa manje ukuphatheka kwami nokukhubeka kwami nengelozi yami ukucanuka kwayo lento ingihlukumezile ngoba mangahle ngithathe lento le ngibhekise kuwena njengomzali
ngithi lento uyayibona mina ngoba ngichazile ukuthi mina ngiyawahlonipha amakhosi nabantu ngiyabahlonipha nabantwana abancane ngiyabahlonipha manje lento yalengane angizange ngize ngiphendula angizange ngize ngikhulume futhi ukuthi awunayo ingane abantu nje kuphela babekhuluma la emafonini nomunye baba omdala wazi wathi hawu lengane ngempela iqondeni nabo manje lento lena ingihlukumeze kakhulu emoyeni wami into lengane ngoba futhi ngayidabukela lengane ukuthi izofuthi kusasa mangikhuluma la emafonini ilinyazwa abanye abantu bese kusolakala mina kanti mina angifuni ukuthi umuntu ngombekisana yabo lokho ngihlale ngikuqikelela kakhulu ukubeka umuntu isandla mina ngoba mangibeka umuntu isandla mina uyakhubazeka ngoba ngajima inqindi yabo manje ke futhi ngase ngithi mina ayi Nkosi yami ake ngithulele nje la ekhaya ngikhuleke ngixhumane noNkulunkulu namhlanje nje mase ngiqhamuke kanjena ngalolu daba lalomfana bengivele ngazi mina ukuthi sizogcina kube khona okuzokwenzeka ukuthi sikwazi ukuxhumana ingane mama ingihlambalazile ingane ayizange ngihlambalaze mina ihlambalaza abantu abadala abantu abagudluza ungane abantu abadala yahlambalaza amakhosi ingane ithe isuka futhi lengane yalokhu iphindelela ingane angithi mina nginomndeni mina nginabafowethu ngoba nje nginemfonela izolo ngihlangene nomndeni nafanya ngathi ukhuluma nawo umndeni ngiyaxolisa ukungena uPaul kodwa kukhona engifisa ukukudlulisa la okuncane nje bamkwanyana okuncane ngiyacela ukuthi uma abantu beze la ngeinhloso zokufuna ukubukwa nokubukisa asidlali uma kuukuthi ukusala phakathi kwenu sizozama ukuthi sizoveza ubuqiniso nokuzanikelelana nomndeni obhekene nesinzima sokugulelwa ingane kanjalo nobaba uNkwanyana othukwe ingane mina nizothatha ithuba lokuthi nifuna ukubukwa la kuzoba kubili either zofanele ukwazi ukuthi ublockele abantu ababhala into engasile la ama comment o kuzofanele sivele siuvale lo live sihambe soyilungisa thina ngendlela le kababa uNkwanyana siphume la uma umuntu ufuna ukuthi undaba ezitha ngwaza valwa apha ama comment lana mina TikTok angijwayele ukusebenzisa manje uma kuukuthi abantu bazoqhubeka benze lento abayenzayo asikwazi ukuthi sithi silungise udaba lokucayi ngalendlela bese nina nifuna ukuzoyiveza ukuthi ningcono noma nihlakaniphile la yabona nje kumanje khona ubhuti ongithukayo ngizomgcina ukuze ngigcine ngimasi ngimasi avalwa ngaphi indaba ezitha ama comment la ngoba mina ngibona lutho nje la kumnyama nje la Asikhuleke naba komkhulu. Phakathi wayo ngicela ukuthi uyeqisa le. Uyeqisa ihambe ngaphezulu le. Ingaphansi kakhulu lezo ezokwenza ukuthi manje lolu daba esizolidinga edala ligcine lingasakwazi ukuthi kuphumelele ngendlela efanele ngoba into esiyizelela uqobo lwayo ukuthi sizolungisa lenkinga le. Ukuthi ke umunye umuntu uthini ngale kwalolu daba akudokweli gayo lethina lona ofuna ukugibela ofuna ukugibela inqole yakwanhliziyo ngisa ngayigibela ngasho ayithandayo inqobo nje phakathi wayo masikwazile ukuyilungisa lento ngizocela ukuthi ke abakhona la phakathi kwethu bengaphazanyiswa ukukhuluma siyathobeka kakhulu nabendleve namandla ayikho into ongayenzela umuntu lapha emhlabeni ngisho ungenzani into ebalekile ukuthi silungise lolu daba ngoba yilona osusizelela abantu bakwa TikTok ngiyobe sisiza ngalutho phakathi wayo vela akade basisiza ngalutho into engizocela ukuthi asihlale nje kulo amagqoza kusukela la eseligcine khona lize lifike ekugcineni ngoba inhloso ukuthi sizolungisa lesi simo lesi kuphela akukho kunye phakathi wayo siyathobeka kakhulu indaba ezethu bamkwanyana yebo ngiyafisa ukuthi ngiphendule umbuzo wakho ingane ayiqalanga ngawo ukuthuka iqiniso lelo baningi kakhulu abantu nala
ekade ikhona ikade bathuka ngisho esikoleni isho libe khona ukuthi umuntu esigcine isimthuka seyenza namavideo ngoba into eqale ngathi iyayenza iqale ngathi iwumuntu othandazayo umuntu ongathi uyaphahla umuntu ongathi ungenwa imimoya ongathithi uwumuntu ophahlayo ngokumlando wayo masizwa ngendlela abasichazela ngayo ngeshwa kwase kuba ukuthi igcine isikulento ka TikTok yagcina yenza lamavideo ngisho uma wayo lo okhona lana emzalayo zikhona inhlamba eyikhona eyivelayo ngiyali igama layo sizothi ngekwanyana siyacela Dondo ukuthi usizwele siyazehlisa kakhulu futhi siyaqonda isimo lesiyisona ndinesimo umama adlula kusona njengoba eyikhulisela yena indodana yakhe eyedwa kunzima kakhulu ukubhekana nayo ake ngibuza kancane ubaba wengane ubaba wengane ukhona ubaba wengane ukhona kodwa akahlali nayo asisazwani kodwa mina bengibona ukuthi singakhuluma mhlawumbe kwesinye isikhathi kube kuningi la emafonini angazi uma ngiyazwakala yini ngiyakuzwa ngithi mina ngicabanga ukuthi sizokukhuluma vele sikukhulumayo vele siqede la efonini engicabanga ukuthi kodwa vele le ndaba iyovele ilunge kahle mangahle mhlawumbe sikwazi ukuthi sibonane ngoba nami ngiyaluza udaba sengibekile ngiyezwa nomama sekhulumile ngiyezwa nomfana ukuthi inkinga iningi lokhu kukhuleka ivela kuye kodwa manje nami ngalimala ngingalimali ngedwa njalo ngilimala nje nginabantu abaningi nje ababuka lapha emaphejini namafoni abuka ngamakhosi amafoni ayangishayela wapi umfana na ngiyabachazela ingane angazange ngidibane nayo ngisebhasini ngisagibele ibhasi ingane angiyazi nje nani ukuthi ngiqala ukuyibona umfana akuthi ngithi mina lento yangigulisa ngoba kuzokho isimuzi nje ngathi ngabona emafonini ngabona ukuthi ngizobingelelwa abantu waphela kahle kahle eqinisweni into ade sengiyisaba nje mina baningi abantu uthi mangiqhamuka kubo uze babone laba bantu ukuthi ngendlela basuke bengikhonze ngayo bengakhona umonakalo ongenzeka egcineni sekuzokuthiwa hayi yimi ekubeni futhi mina angikwenzi okubi mina ngaso sonke isikhathi ngenza okuhle nasemafonini ngihlale ngikhiphe ibusisi yikho ngithi mina umama akanacala nani nina aninacala yabo yilo mfana lo ngifuna ukwazi-ke akakwazi nento umfana ukuyikhulumela manje yena-ke lo mfana-ke manje kumele zodaba-ke ngoba kungcono phe njengoba lo mfana mhlawumbe sizomele singaqeda ukukhuluma lo mfana adelele kusasa yabo bamkwanyana okuyikhona khona esizama ukukwenza nokuzama ukulungisa ikhona lokho ukuthi uma umfana umqondo wakhe usukahle ngoba akakalulama ngokwanele mana ngikutshene kanje uyazi lo mfana mangahle umthathe ngisho kusasa ngiyakuphetshela imali mina umthathe ngisho phambi kwakusasa umlethela ekhaya ngimcelele lapha ngimcelela hamba ekhaya lo mfana uzophila lo mfana ebe right nje lo mfana ngoba akusime ngikwenzele lokhu ukuthi ebenje vele kufanele lokho umkwazi ukukhuluma kodwa yena sekuyamqhuba lento yakhe ukuthi ibe nenkinga ngoba ngichaze ukuthi asifani nami futhi enakathukanga mina khona abantu akabathukile umsebenzi engiwenza akona wami kahle mina ngifana nje nenduna kuwo ukuthi ngimene nje lapho nalapho kunabantu abanikazi bawo bona abavele benza izinto ngendlela yabo mina mangikhala kubo yabo yikho ngithi mina lokho kuzosiza egcineni ukuthi sikhulume lapha emafonini kodwa egcineni kuyafuneka ukuthi naye lo mfana lo akwazi ukuthi abonakale engikhulume naye lo mfana ngimsholezele nasekhaya ngimsholezele nasemakhosini kwesinye isikhathi ngoba lo mfana lona angifuni ukukhohlisa uhlukumeza abantu abaningi wazowahlukumeza ngisho abantu asebalala abakithi wabathuka abantu abadala mina nje angikandaba mina nje ngiyakholwa kabi ngoba uyangibona namanje ngoba ngikhuluma manje fana ngabe ngomthetho lolu daba angilukhuluma kodwa manje ngilikhulunyiswa ukuthi
ngumntwana kaNkulunkulu ngoba ngiyakholwa. Yikho ngithi mina nina nje ngibonga kakhulu ukuthi sixhumane ngoba kukuseva futhi ingane lokho ukuxhumana kwami nani ngendlela ezihlukene. Futhi ngiyabonga futhi kuwe mama ukuthi uvele ngiyazulana nawe because wena awunalo icala uyabo. Nanokuthi ke ingane lena kahle kufanele nazi uhlanye ke ifike la ekhaya uhlanye ngishame uhlanye ngemvumo noma ngishaye nje ngempama uhlanye vele kudwe ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu ohlanya nje uhlanye unamadimoni kodwa manje induku yilaphi induku ngoba lo mfana lo wangixhaphaza lo mfana ngiqinisile ngifuna unikhohlisa futhi ukuhlukumeza umoya wami lo futhi ngangiqala mina ukudelelwa umuntu mina ngiyayibambela indoda mina ngiyafika mina endodeni futhi ngangishaya inqinda ngizana ngishawe isidala bonke abafana ngangibashana manje wegoli noma mina weThekwini bagumule igqoko uyabo. Manje ngizodelelwa nje ingane angisakunderstand nanokuthi le ngane bihlanye ukwenza uqala kwawo lento ngoba phela le ngane le ngize ngiyayibuza ingisuka ngani mina ke nje ngoba mina nginabafana abashaya inqindi engibajikisayo engavele ngithume bona ngithi ngibizeleni lo yangane ningixhawulele yona kancane bafana kodwa ngeke ngikwenze lokho ngoba ngiyakholwa yebo. Manje nje yikho ngithi mina le ngane angiyibone le ngane ngiqinisile sibonane nje nayo ngenzela ukuthi le ngane ngiyibonele eduze ngingayiboneli la efonini ngoba into yayo ukuthi ingithuke ayithukanga mina le ngane iyathuka abantu engihamba nabo abakhulu futhi abantu bakini wena mageba nje ngoba ulapha nje iyathuka ngisho abantu bakuyini engihamba nabo. Lento ngihlukumeza kakhulu lento lena ngoba angifuni lento futhi ukuthi manje ngikhulume ngoba ngiphakanyela usukela ngona ukuthi nqumeni usuku sibonane. Mfoka Nkwanyana ngivumele futhi ngikhuleke wena komkhulu. Ngicela ukuthi asenzeni kanje. Siphinde sibeke inhloso ngqangi yokuthi size lapha einkundleni zokuxhumana bengeke size lapha einkundleni zokuxhumana ukube lento ayenzekanga lapha einkundleni zokuxhumana. Inhloso ngqangi yokuqala ukuthi sizo thela amanzi phezulu kwegama ekade lithukwa licukufulwa umntwana noma ingane le ebelethwa unanga umama lo lapha umamngadi ukuthi noma ngabe ubani okhona la owayibona lento eyayikhulunywa ingane azi ukuthi lokhu yayikhuluma akekho wayithumile yayizenzela yona ngaphansi kwalesi simo esisichaziwe ukuthi ekade ikuso. Manje ke inhloso ngqangi kakhulu ukuthi singene lapha ukuthi kuzohlanzeka lona leli igama leli elithintekile ke. Ngicabanga ukuthi ke mhlambe ke ziningi kakhulu inhlambe ezihlukene ezakhulunywa engeke ngize ngikhumbule zonke njengoba zinjalo. Kodwa ke ngicabanga ukuthi wonke umuntu okhona la uyazazi inhlambe ezaphuma zibhekise ngakuwe namagama ke mhlambe nokuqanganisela nakho konke nje okwenza ukuthi isithunzi somunye umuntu sigcine sesidicelela phansi mhlambe negama umuntu eselisebenzise isikhathi eside kuqhamuke mhlambe umfana nje osemncane alixobe ngenyawo. Ilokho ke sizokususa ke lapho ukuthi lezi inyawo eseyigibele phe kwegwama la kwaNkwanyana sizocela zona ukuthi ke kayisuswe kayihlanzwe ukuze nabantu la ababona yonke leyo nto leyo bekuqonda ukuthi sikuphi manje noma sikusiphi sona isigaba senkulumo lo mfana ukusiphi sona isimo njengamanje. Njengoba nawe bukhalileke Mfoka Nkwanyana ukuthi uzofisa ukuthi abantu bebone laba bathinteka kakhulu ngegama lakho ukuthi lithinteka abasondelene kakhulu enhlizweni yakho nabo abakusondeze kakhulu enhlizweni yakho abangakulwela wena ungazi ingane igcine isilimala. Inhloso ukuthi ke nabantu abakukhonzile nabakuthandayo nabakulandelayo bazi ukuthi ingane ivelile ebalazweni noma abazali bengane nabatholile inkinga yengane bavelile ebalazweni bazoveza isimo. Lesi simo ke abantu abakhona lapha basiqonda ukuthi akuziwe ukuzovika ngaso futhi akusilona ihawu. Bekuyinto nathi besingayilindele. Inkinga besizobheka ukuthi kwenze njani. Nansi ingane ithuka umuntu osemdala lapha ezweni lakithi nathula kwenze njani kwenzakalani. Safica ukuthi ke umndeni vele ukhungathekile nawo wazi nokuthi uzothatha uhlanganise nani ngoba ingane yabo ayiphilile
futhi ke bebenefiso ezinhle njoba bese chazile ke umnguni ukuthi iyafunda ingane lapha nePitoli yezinyawo wesibili ukugula lokhu kuthiwa ibamba nje noma ukugula lokhu kumbamba uyobhala iphepha lakhe lesibili njengoba sekufona ingane ahlala nayo egumbini lapha esikoleni ukuthi nangu usibanibani akaphathekile lapha wenza imkhuba wenza kanje nakanje nakanje njoba sebegcina ke sebethinta umzali wengane ukuthi akuzolungiswa ke nakho sekonakele manje ke nabendlovu namandla ilokho ke wena komkhulu ukuthi isigaba lesi okhuluma ngaso asaliwe kodwa socela ukuthi sidlulise lisi esibalekile naso sokuqala sokuthi kuhlanzeke leli gama nengane abantu besazi isigaba sayo ukuthi kuphi lapha khona njengamanje ngoba mhlawumbe abanye bazothatha ngokuthi lengane iyayidelelela nje ayinanhlonipho ingane efuna ukushaywa nathi besinalokho uma singakalwazi lo daba besize ngalokho ukuthi yenjani lengane efika ikhulume kanje bese kuyathuleka nje kwenze njani kodwa sithe mangabe sizwe safike sehlela ngezantsi kwaphela thona sozwane tungu nosizi lehlela abaphilayo emhlabeni kanjalo nenhlupheko yehlela abaphilayo emhlabeni nokuhlupheka nje kwehlela abaphilayo kanjalo nenjabulo yehlela bona abaphilayo lapha emhlabeni manje kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi mangabe kukhona okube esikubonayo mhlawumbe singakwazi ukuthi sikulungise ngaphandle kokuthi sibe amavezabuso noma sijahe udumo ongeke lusebenzile ngalutho kodwa ukusiza ukuthi kuphele lesi sihlava sokuthi abantu abadala bengahlonishwa akuyena yodwa lengane engahloniphanga akuyona khona abaphila saka abathuka ubusuku nemini abaphila saka nabo amehlo siwabekile kubo ukuthi kwenze njani izingane zathuka abantu abadala nathula nikhona nibadala ngisho emndenini nathula kwenze njani mhlawumbe ingane yathinteka ubani niyokhalela kuye njengoba ibachapha insuku zonke insuku zatshwana kepha ke ngoba sibonile ukuthi lokhu kusekuyonakala futhi sekuphuma nasesandleni akulungile izinto mangabe ihamba kanje ingakho ke size sayinikela sadela nesikhathi ukuthi cha ake singeneni lapha sizohlanza leli gama la kwaNkwanyana njengoba selonakele kangaka futhi la setshenzelwa iminyaka nami engayazi ukuthi ingakanani lokho ke bese sicela wena komkhulu ukuthi kukho konke ke osekwenzakalile ngemumva kwendoda exolayo kule ndoda ekwaziyo wona kwayo lapha emhlabeni bengicela ukuthi lawo magama ke kube yiwona ahlalayo einhlizweni zethu sonke njengoba silapha ukuthi kukho konke okwenzakalayo lapha emhlabeni size sazi ukuthi kufanele ukuthi sikulungise okonayo ngomlomo sikulungise ngawo umlomo uma sifika esiphethelweni sifike futhi sibahle sonke sikulungise ngendlela efanele lesi sigaba ke sokuthi size kuziwe ekhaya kwaNkwanyana isigaba futhi sizokhulunywa silungiswe naso kuze kuzofika lapho kodwa ke besithi nje sizophakamisa isandla esizweni sonke nabantu bakwaNkwanyana ikakhulukazi abantu bakwaNkwanyana umndeni wakwaNkwanyana ubaba ozala insizwa leya kwaNkwanyana abazali bonke nje ngaphakathi emndenini abangani isihlobo nomakhelwane nabantu nje abathembele kuye nabamthembayo insuku zonke sithi nabo sithi isandla sidlula ikhanda kakhulu siyaxolisa kakhulu lokho kwenziwa ingane simxolisele kakhulu nomama mangabe kukhona abantu ababone ngazathi umama akazange azayikhulise kahle indodana yakhe lokho kwaziwa uyena nonembeza wakhe kanye nendodana yakhe ukuthi yakhula ngaphansi kwaliphi lona ikhaya kodwa njengoba sesikubonile ukonakala nesimo ukuthi sisime kanje ingakho sesisondele eduzane njengabantu abadala abazele abangafisi ukuthi izingane ngelinye ilanga zinyathele ngalendlela ezinyathela ngayo lokho nje wona komkhulu esicelayo ukuthi nasekhaya usixolisele kakhulu ukuthi siyashweleza kakhulu siyaphatha ukuthi yonke lento engathi ngadlula ilunge sifise ukuthi ke nabanye abazali abakhona la izingane zabe khona izinkundla zokuxhumana siyacela ukuthi beyithibe ukuthi zizenze lezi zinto lezi engalungile sixhaphaza abanye abantu ngoba ikusasa laziwe akwaziwa manje nje ukuthi namhlanje kuyosa kunjani ngoba umuntu nomuntu lapha emhlabeni umuntu ngabantu siyacela ke nabendlovu namandla ngoba lokho esingakho namhlanje kuyasithinta kakhulu futhi kuyasilimaza kakhulu ngoba kungenzeka kugcine sekuphangalala abantu abaningi ngento encane nje ebingalungiseka ngisho ukuthi incane yimbi incane yinhle kodwa incane yimbi bengicela ukuthi nabendlovu thina esiphilayo lapha emhlabeni esisengqondweni sikwazi ukuyilungisa lento ilunge ngendlela efanele angikuthatheli phansi futhi imizwa ethintekile nokuhlukumezeka kwenhliziyo nokuhlukumezeka kwemindeni kodwa ke sesizoyilahla soyithela amakhandla mbali
sicela ukuthi niyathele thina nilale phe kwethu nonke enabendlovu siyathobeka nabo omkhulu. Hayi ngicabanga ukuthi lolu daba lolu sengilizwisile impela. Ngicabanga ukuthi nabanye abantu baluzwa kodwa sengifisa ukuthi lo mfana ngimbone lo mfana ngcono kunaye ngimizwe ilaka lakhe ukuthi lolu daba sigcine silukhulumela umlomo nomlomo sesisondelene eduze ngoba engicabanga ukuthi lapha ngokwamafoni kunzima ukuthi sikhulume ezinye izinto siyigoqa singabonani face to face. Kanti ngcono masibonana ngikwazi nami ukuthi ngibikela abantu abadala ngoba sengiqalile ngaqala ngababikela ngathi nayi ingane kuthiwa yakwamncango ithuka nina ayithuki mina ngoba phela konke okungehlelayo akukhona okwami okunye ngifike ngikwenza akusikhona okwami. Ngaze ngayitshela hawu le ngane yayisizibala nephesheya ithi ngibe ngiyodayisa ngeze phesheya ngangiyodayiswa ngezo kanjani ngafike ngabaguqisa abelungu ngafike ukuguqisa abantu ufike udayisa ngezo ngaze ngathi mina usho ukuthi khona bayithumele le ngane ngase ngithula-ke nje niyazi vele ukuthi khona ekugcineni kusekunilekelelile nale ngane sikhulume kanje emafonini ngoba vele ngiyazi khona abantu ade sebelokhu bengifonela ngoba ngiyakholwa bethi lo mfana uhlalaphi kwasha kwacema samlandela ngibakhuza abantu ngoba ngiyibona ezinye izinto mina ngoba uNkulunkulu ngiphathisile la akukhona lapho ngazi ukuthi konakele khona kodwa nje ngokuyivala kwami ukuze kungaze ngimoshe kakhulu isikhathi umama ngicela ngaphathike kahle ngoba ingane akayithumanga nani futhi ndaba nawe Qwabo ngibonga kakhulu nje ukuthi sixhumane ngoba sakhe isizwe kahle kahle kuyona into efanele siyazi emhlabeni ukuthi sakhe isizwe sakhe abatwana nanokuthi lezi ingane vele fanele zazi ukuthi kwesinye isikhathi khona ukuthi ukhulume emafonini ubuse uyabona ukukhuluma ngobani kanjani. Mina-ke angimphenduli umuntu cha futhi angilwi naye umuntu mhlawumbe ngimqhilishe nje eduze kwami ngaleso sikhathi ngendlela yami engisuke ngimqhilese ngayo noma ngikhuleke kodwa nami kuyangiphatha kabi ingane uma kuthiwa iyagula ngoba nami ngumzali. Yikho ngithi mina ke senze i-date manje yokuthi sikwazi ukuthi sibonane noma sithi sizohlangana kuphi bese siyabonana ngoba lo mfana lona ngiyangithanda ukuthi ngishaba kuthiwa umnikazi wendaba unenkinga kodwa nje ngixhumane naye noma yena-ke engasafungenanga manje la kodwa nje ngithi nina nimfonise lo mfana sikhulume naye lo mfana yabo thina nani mhlawumbe eceleni ngifisa ukuthi esihleleni usuku ngoba enalokho kuzokwenza ukuthi nami ngibone ukuthi asigcini la engcingweni kuphela ukuthi sixhumane ngendaba yengane kodwa sesikwazile ukuthi sihlale phansi. Mina okokuqala number 1 ngumZulu yabo ngiyahlonipha mina futhi mina-ke wena amagebe uyazi ukuthi ade ngihlala neNgonyamendala yabo iNgonyamendala ibingeke ingisondeze ngingcolile mina ngihlale nayo uyazi ukuthi ngihlala noNyazi uyazi nje kahle ukuthi kahle yonke imisebenzi yami enima ungathi uthiwa ilandela akukho ukungcola ngakwenza emhlabeni nokuganga futhi engikwenzayo yabo. Manje mase kuba khona ingane ezokhuluma izinto ezikanjena ikhuluma kanjena ngami ekubeni nginabantu abangikhonzile eGoli nakoPitoli bese nginovalo nje lokuthi le ngane mengahle kuthiwa iyalimala sekuthiwa yimi ngoba vele lokho bekuzogcina kwenzekile kodwa ke manje ukuthi sikunqande lokho ngifisa ukuthi thina njengomndeni ngoba lento phela isihlanganise nomndeni nani somndeni sizoyidlulisa nje kahle ukuthi sikhulume sesibonana ngoba mina nana sixabene kuphela manje sesiyalungisa izinto esezokonakala futhi lezi zinto sezonakala kakhulu lapho ngakunini ngoba phela nina seniyagulelwa vele manje yabo mina vele mina ngigula kodwa kuphela kwami ngithukiwe yabo nakhona nani ukuthi ngiyasunderstanda lesi simo ngendlela eseningibekela ngayo ngoba nami ngumuntu wasemhlabeni futhi ngumuntu engikwazi ukubona izimo zomuntu ukuthi kahle kuhamba kanjani kuyena. Ingakho mina bengicabanga ukuthi singasichithi isikhathi kakhulu ake sibuke nje ukuthi iluphi einsukwini mhlawumbe mase mhlawumbe sekudlule mhla ka1 ngoba kunamabhizi kulezi insuku sibuke ukuthi iyiphi date esingakwazi ukuthi ke sixhumane ngayo
sikwazi ke lento ukuthi siyilungise kodwa khona egcineni lo mfana ngifuna ukumbona ngifuna umfana Donda nawe Ntombela bese ngicela ubingelela undaba ezitha Ntombela ngiyabingelela Mageba Donda kuyisifiso sethu ukuthi lento sifinyelele esiphethweni sayo nangume yiphi indlela esingakwazi ukwenza ngayo iqiniso lithi siyazwelana kakhulu nabatwana bakho kanjalo nabantu obasizayo nomphakathi wonke nje okhona phakathi kwethu siyazwelana kakhulu futhi nathi siyizakhamuzi okuyenye ke izinto esisukumise phansi ukuthi sizozendlala kwena Nkwanyana siyafisa ukuthi usiphaphathele nakonkwanyana oDonda ukuthi sesifikile sazobika kuwena sisazofika futhi sihlele ukuthi sihlale phansi nawe nomntwana futhi uma kuukuthi siyambona ukuthi isimo sakhe sesingconywana ngaphambi kokuthi mhlawumbe size sihlangane sibonane ubuso nobuso mhlawumbe siyokwazi ukuthi sixhumane nangocingo eceleni naye ayikhulumela umntwana uma sesibona ukuthi isimo sakhe sesiya ngokubangcono ukugula nokuphatheka empilweni akuyona into ecelwayo kodwa into ehlela noma ubani noma engasikhatsini siyafisa ukuthi kufike usithola enhlizweni yakho nasemoyeni wakho Donda ukuthola ukuswela kulesi sikhathi esinzima esibhekene naso kwesinye isikhathi mhlawumbe kukhona lapho ozokusidinga khona uthola mhlawumbe isimo sibi ngalendlela ukuthi asikwazi ukuthi mhlawumbe singakwazi ukuthi sikwazi ukungana ngaleso sikhathi mhlawumbe kodwa uma kuukuthi umntwana isimo sakhe siya ngokuya siba ngcono ngoba kunzima ukumfaka emotweni ngoba uyalwa njengoba babembona emavideo kungaphezulu kwalokho uma sekumsuku so siyafisa ukuthi abantu beqonde lokho ukuthi ngiyazi abanye abantu bayayithanda into enodlame nokungazwani abanye abantu futhi bayakuthanda ukuthi bekhulumele ukuthi isimo singalungiseki thina ngoba silana kuwena Nkwanyana sisile ngoba sikubukela phansi noma sikuthatha kancane sisekuwena njengomzali sisekuwena njengobaba womuzi sisekuwena njengomuntu owumholi zothi kuwena njengomuntu owaziyo ukuphila nabantu ukuthi sizozethoba kuwena ingakho futhi sithe sifisa ngisho ukuzozendlala phakathi kwabantu bonke bekhona la ukuthi bengashaya noma ikuphi lapha abafisa ukushaya khona kuthini ngoba isimo umama adlula kusona nosiza sibekele lona silithathe salembatha kwaba ngolwethu njengamanje sizozendlala kuwena njengesicephu senkosi ukuthi unganyathela noma ikuphi kithi Ntonda kodwa siyakufisa lokho ukuthi uzwelane nathi kulesi simo esibhekene naso kwamanje kodwa futhi sizosondela kulokho ngangene emlonyeni olungana ena umama nani Mageba nani Qwabe nina anonelutho futhi anginaca umama anacala ngiyazulana nani yikho ngithe kuma mayithi ucela uxolo ngathi mina hayi anginankinga kodwa lolu daba selifuna ukuthi thina sikwazi ukubonana face to face sengicabanga ukuthi ukubonana kwethu ziningi into esizobe sesikhuluma mhlambe ekudlula ukuthi sikhulume manje singabonani face to face okuzokwazi ukuthi lokho namhlanje ezinye izinto mase siqedile ukuyikhuluma bese siboniwe forward ukuthi umntwana wayena mhlawumbe ngenzeka indlela yokuthi mhlawumbe bengcono yebo ngoba kahle kahle ngifuna ukunichazela lento engishoyo ukuthi mina Mageba ngiyahlonipha kakhulu kakhulukazi abatwana basendlunkulu ngiyabahlonipha lokho kungibanga ukuthi futhi ngihlele ngezansi ngiphinde ngibahlonipha kakhulu abantu bonke abalana esikhuluma manje ngoba sikhuluma manje ngiphinde futhi ngikwazi ukuthi ngihloniphe nomuntu wesifazane engimaziyo kahle kahle ukuthi lo muntu wesifazane lengane uyayifundisa e-university uyiqhuthula yena akekho umuntu obambisene naye ebese ehlelwa lesi simo esikhona ngiyamzwela kakhulu umzali ngoba ngalesikhathi mina ngithi nje ngicela lento singayikhulumi ngiyeke baningi abantu sebezolimala especially umuntu owumzali wayo ingane yikho ngithi mina konke ekwenzela ingane nendlela esengibekela ngayo mina esengikufisa nje ukuthi ingcono lento sikhulume manje sesihlalele phansi njengemndeni ngoba sikhuluma nje kanje
mhlawumbe kwesinye isikhathi mase sikhuluma sesihleli phansi sesizokwazi ke manje ukuthi sikhulume siqede sidlule kuyo ivele ngiyazi ukuthi umntwana uzoba right kodwa nje ngiyazi ukuthi ke ukuthi sikhulume lento sibonana kanje izokwazi lento ukuthi isheshe yedlule mhlawumbe igezeke nakwabanye abantu eceleni nasemndenini igezeke ngoba ivele ngokubona nje sebelokho abantu bebhala into abayithandayo nama-comment abo lokho kwakhona nje into nesuke siyixoxa luzokhuluma gcine singasakwazi ukuthi si-adjuste kahle kanti mase sikhuluma thina sesibonana esithuthuka izokwazi ukuthi lento le ikwazi ukuthi nabanye abantu abaseceleni bebone ukuthi hayi lento le ivele isikhulumekile ikhona indlela way forward esilungisa ngayo kodwa liyangiyisa le ngane futhi mina kangizange ngiyiswe ingane njena umfana nontanga yami nje akazange azange lokhu ngaba khona mina nje nesandla kahle kahle ngishayana mina kodwa angizange ngimshaye umuntu ungakhokhelwa ngoba bengihlala inqindi umuntu mangumshaya bengithola imali manje ke le ngane lena yabona le ngane lena angifuni ukukhohlisa abazali umoya wami ukuhlubuke kabi ngivele ngishayelwe ingane yami uma ngishayelwe udadewethu ngishayelwe ngabafuthi abaseGoli bethi lo mfana uhlala kuvele kunethuza lokho ngoba mina information yalo mfana bese ngiyazi yonke information lo mfana uhlalaphi uphile ndawo kodwa bengilokhu ngiphuze njalo bethi bafuthi ake nini yabo ngoba bengivele ngisazi isikhathi ukuthi sizofika ukuthi mina sixhumane nomndeni bengivele lesi sikhathi ngisazi kodwa ngoba sesibonana thina sakhuluma njengomndeni ngatshengisa ukuthi mina njengomuntu onelwe igama la ngobisa igama waphinde futhi lo muntu wahlukunyezwa umndeni wakhe wahlukunyezwa umsisizi ngingafolelwa ngisho naye lo mama wasephalamende lo ubani lo mama lo wasephalamende uthethayo bangikhawu wathi hawu sekuhlonipha kangaka nathi sisephalamende wazoxhashazwa ingane engathi mina ngeyishi indaba ingehlele yabo manje ke yikho zonke lezo zinto lezo ukuthi lengane ize yabonwa nangabaholi abaholi beze bengishayela abaholi ngilokhu ngwehlisile umoya ngoba ngiyakholwa futhi ngiyabambisana nani njengomndeni wengane ukuthi ingane ngiyafisa mina ukuthi siqhume nje usuku manje kuyikhatha kwethu inkulumo nihlele noma angiyena umuntu mina onenhliziyo embi futhi angiyena umuntu onenzondo angiyena umuntu oneqhubu ingakho ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ungisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlekisele nabantu ngibe namahlaya ngikwazi ukuthi uNkulunkulu angibusise ukuthi ngibe ingozi wase ngibusise ukuthi ngibe nomusa izintathu uNkulunkulu into angibusise ngazo manje ke yikho ngithi mina awu ingane encane kanje begibela phendle kwaphe kwendlu yesonto abakhulu bethandaza yenzani ingane kodwa nje ngase ngithi manje ngoba sesikhulume kanje mhlawumbe umoya wami uzovele sengiyazama ukuthi ngu-adjuste ngoba mangiqeda nje ukukhuluma nani la ngizohamba futhi ngilapha kwaguqa kwakhokho ngibekele okhokho namakhosi ukuthi cha kubekhona abakwabani nabakwabani silolu daba liyakhulunywa noma singakafike sephethweni yikho ngithi mina nje celeni ngihlanganisana usuku wokuthi thina sibonana kanjani lento sikhulume kanje futhi ningesaba ukho kuyokwenzeka nani ukuthi khona ukurong kuyokwenzeka ngoba mina kusekhaya la yabo futhi into engixaka kakhulu lo mfana mina ngithi ngizokuthiwa wasemakhaya yazi mina ngizalwa khona le kaNongoma number 1 dropa la uNongoma ngisesente uhluhluwe hlabisi uNongoma mina ekhaya lithi la kaMthwadla la ngizala khona kaMthwadla khabo mama eSentwala yabo manje mina ngiyaxakeka ukuthi ingane okuthiwa yakaNongoma ukuthi mina ingazodelwa ingane kuphela ingane ukuthi ifana ukuthi ngiyasekhaya yabo kahle kahle mina umuntu oseyakwala eKZN ngishoba kuthiwa ukuphi ungasekhaya yabo yikho ngithi mina bafowethu bazali ngithi mina kunina anginanqi nani nami ngithi ngiyawehlisa umoya kodwa sengifisa ukuthi lento sihlalele phansi sikhulume face to face bese siyabona ukuthi sidlula kanjani lento ingane yenu izoba right ngiyabonga labendlovu
Awu inabantule banengodongo wabheka uZulu. Lilaba kaMphangelala ngalingakaphuma kandolo lithe liphuma laphuma ngeenkwasi zamadoda. Lilaba kaMgengi phezulu izitha kusetshobo uhlani bode buza kusigubezela. Ngiyakhuleka mntwana olwakithi nina besimo bonke abakhona ngaphakathi ngokwezigaba zabo ngiyabingelela nalapha kuma comment. Angeke ngithokoze kuqale nje ngethuba engilitholayo lokuthi abendlovu bangiphanyeke lapha phezulu. Ebese ngidlulisa ukuthokoza kwami ensizweni lapha uqhwabe nomntwana ukuthi bathe mabebona kukhona intuthu eshunqayo bese bezama ukusheshe bayinqande. Kuliqiniso wena Wesilo Mfoka Nkwanyana ukuthi uphazamisekile ngalolu daba futhi ngaphazamisekanga Mfoka Nkwanyana yedwa, kuphazamiseke nabantu abakhulu ahamba nabo njengoba esekuvezile wendlovu. Kuliqiniso futhi okuvezayo wena Wesilo ukuthi uhambile kakhulu noMdlokombane sasikhona futhi besikubona namagalelo futhi akho siyawazi ikakhulu la eNdlunkulu. Nami ngingomunye othe melibona lolu daba waphatheka kabi ikakhulu ke njengoba eseshilo nje Wesilo ukuthi umuntu onamanxoko isikhathi esiningi imikhosi yonke yaseNdlunkulu sisuke sinayo Mfoka Nkwanyana ongangoba nje ukugcina kwethu sinayo bese ilapha eKing Shaka International Airport sasinayo Mfoka Nkwanyana. Ngiyathokoza kakhulu futhi la khona futhi mekuveza ukuthi abantwana baseNdlunkulu uyabahlonipha. Kodwa ke nami ke sekuzovela nje ukuthi ngigcizelele lapha yana ukuthi sithi ayibencane wena Wesilo umntwana noNoqhwabe bezamile imizamo le abayizamile ukuthi bathole nomama wengane kusuke kubona ngaphakathi bebona isimo ukuthi asisihle. Ngiyacela nje nalokho wena Wesilo mhlawumbe ukuthathe njengento enkulu nakuba kusokuvezile ukuthi lolu daba ke kona ngeke kona luze liphele kanje kuyadingeka ukuthi egcineni kubonwane. Kodwa nje ngithokoza nje nangesikhathi sakho nesikhathi nje sakhe uZoso uma ubuka manje isikhathi kulate kakhulu ukuthi umuntu njengomfoka Nkwanyana angahlala ko live nabantwana nesizwe sonke nje sikaZulu njoba sikhona la ku live. Besicela nje ukuthi mhlawumbe umfana mawukuthi uyalulama kulesimo kusona bese kuba khona imizamo ezanywayo ukuthi ke bafike lapha ya emzini kababa u3 second kuqinisekiswe noma kufakwe isixibizo sokugcina ngoba kona ngeke size siphoqe ukuthi uMfoka Nkwanyana akaxole, kodwa siyafisa ukuthi ke sikulalele lokho akuvezayo noma akushoyo okuthi ke umfana melulama siyofisa ukuthi ke kwenziwe imizamo ukuthi ke bagcine noma agcine efikile lapha emzini okaNkwanyana nomama. Angeke ngize ngande kakhulu ninabesilo ngoba mawusukhulume kakhulu ugcina usuhema. Ngiyathokoza ninabesilo. Ndabezitha siyathoba kakhulu mntwana. Siyafisa futhi ukuthi sibonge kakhulu kumfoka Ntombela ngesikhathi sakhe nangenhliziyo yakhe nangokuthi asixhumanise ngendlela asixhumanise ngayo. Siyabonga mfowethu sikufisela konke okuhle oyifisela khona. Ngiyafisa futhi ukuphinde ngibonge kakhulu kubaba olwakethu uHlanga Zulu ngokubambisana kwethu ukuliqala lo daba bengekho lula. Abantu mhlawumbe bengasibona sesihleli kanjena sesilikhuluma bengekho lula ukufuna lo mntwana. Besizama ngakho konke okusemandleni ukuthola umuntu iKwaZulu Natal inkulu kakhulu uma usufuna umuntu ongamazi. Uzama ngayo yonke indlela ukumthola umuntu umfuna ungamazi ngisho igama.
kodwa kusithathe ukubambisana nokuhloniphana nokuthobeka ukuthi size simthole. Ngiyakho njalo ukuthinteka nokufisa ukuthi ekugcineni kosuku isithunzi somuntu omdala nobaba sihlezi singakuye. Ngifisa ukubonga nje kakhulu kuba uNkwanyana indlela samukela ngayo kusukela ngosuku lokuqala siqala nje ukulikhuluma lolu daba. Wakhombisa ukuba umzali, wakhombisa ukuba umholi, wakhombisa ukuthi umuntu owaziyo ukusebenzisana nabantu. Wakwazi ukusilalela engasasi, waphinda wasihlonipha khona engasasi. Ngalawo magama ngizothi Donda, siyabonga inhlonipho yakho nesikhathi sakho kanjalo nendlela osamukele ngayo. Siyakuqonda futhi ukuthi ulimela emoyeni kanye nomndeni wakho wonkana. Siyazi futhi ukuthi akuyona into ezodlula kalula ngoba abanye basayigcinile leza lo yama video ukwasebenzisa ukulimaza isithunzi sakho ngeindlela ezithile ngeinhloso ezingazona lezi. Nalokho siyakuqonda Donda futhi ingakho nathi siyinikelile ekutheni sise phambi kwesizwe sonke sizohlala la. Sizolalela sizozindlala kuwena. Siphinde futhi sifisele umndeni wakangqali okuwo lesimo ukuthi siyaxolisa kakhulu siyazwelana nawo kodwa sizokuhlela eceleni sesisodwa ukuthi sizoqhubeka kanjani nalolu daba. Ngalawo masu baMkwanyana sesiyaliphetha lolu daba ngemvumo yakho nangemvumo yenu nina abantwana besilo nina abantwana basendlunkulu siyacela ukuliphetha. Sesiyoxhumana mhlambe ngazi izingcingo njengoba desiqhubeka senza baMkwanyana. Siyabonga nje isikhathi sakho namhlanje ukuthi ube nathi la. Siyabonga Ntombela mfowethu. Ngicela abantwana mhlambe kube namagama okubonga mhlambe okugcina bese siphetha. Bengicela ukube ngumntwana olwakithi ngoba lapha endlunkulu noma singabantwana kodwa kunezigaba. Mina ngiyingane kumntwana olwakithi uhlanga. Angikwazi ke ukumela ingane yenkosi. Ngiyacela mhlambe kube umntwana ozodlulisa amazwi ogoqa. Ngiyathokoza nina besilo. Siyathobeka kakhulu nabendlovu. Ndaba ezitha Dlothovu kaBhekeke. Siyathobeka kakhulu. Sibingelele bonke futhi abantu abakhona lapha phakathi kwethu. Abakhona lapha ezansi banenhliziyo ezinhle nabanenhliziyo ezimbi. Nabangamfisela omunye umuntu okuhle nabamfiselayo. Nabo sithi siphakamisa izandla sithi ukwanda kwaleyo umthakathi. Sibonge futhi indaba ezitha sithokoze kakhulu ukuthi Mageba ube yingxenye yokuthi sikwazi ukumthola umfowethu kaNkwanyana naye ngoba bekunzima ukuthi simthole. Wasilekelela ukuthi kube nendlela elula esisebenzisa ukuthi simthole. Siyabonga kakhulu indaba ezitha. Noma bawumatasa ubungaza usuku lwakho nabantwana lapha endaweni yokuncebeleka kodwa ke wathatha ithuba lokuthi ukwazi ukuthi usilekelele uphinde futhi uthumele imiyalezo esikwazi ukuthi sigqugquzele ukuthi sikwazi ukulungisa udaba nabezetha nakhona lapho sithi isandla sedlula ikhanda. Mfowethu kaNkwanyana siyaqala ukuhlangana ngalolu yasuku mhla sihlangana. Cabanga ukuthi yonke into inesikhathi sayo noma futhi yonke into inendlela yokuthi abantu kufanele bazane behlangane. Izathu zibaningi. Abanye bahlangana empini, abanye bahlangana ukuhle, abanye bahlangana kukhalwa, abanye bahlangana ngayo le ndlela esihlangane ngayo. Kugcina sekuba nebudlelwane ke ebuthize ebakhekayo phakathi kwabantu bakhile ngaphansi kwezwe lisilo. Ngithi ke angithobeke kakhulu nabendlovu ngibonge kakhulu na kade bezwelana nomntwana noma bengamazi ukuthi uhlobo lomntwana noma ungaphansi kwasibusona isimo. Nakade bezwelana nomfowethu kaNkwanyana ngokulimala kwegama lakhe nabo futhi sithi siyathobeka kakhulu kubo. Nabe kade bebhebhethekisa ukuthi akwenzeke noma ngayini ukuze bezokholiswa ukonakala kubo ngaphakathi nabo futhi sithi ngelinye ilanga balithola ithuba lokuthi inhliziyo zabo mazibuye zibe ngakubo nonembezo buye uze ngakubo.
Angingandi kakhulu engithi ngiyamuka ngoba vele igule lendlebe kaligcwali. Ngamagama nje amafishane ngithi makwande ukuthula phakathi kwendlu nakithi sonke. Makube kuhle kithi sonke lapha emhlabeni nakwenzayo. Sithi abudede umnyama kusale ukhanya hamba bhadoza inhlanhla. Ifungo neziqalekiso mayiqashule bonke abenzi bokubi bengakuthula uphumela bethola ukukhala nokugedla kwamazinyo. Sithi amalumbo nezifungo ezifungiwe phe kwamakhanda ethu sithi nazo mayidede siyathobeka siyathokoza kakhulu nina bendlovu makube ngokuzayo. Sibonge kumfo kaNtombela. Mfo kaNtombela siyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukuthi uzoba umxhumanisi ngalolu daba lolu. Mhla wakhe igama lakho kwesasingekho thina sesikubambe nje igama lakho usulakhile usufana nethuluzi kodwa ke leli thuluzi asizokulahlela phansi masiqedwe ukusebenzisa. Sizolithatha silifake emgodleni ukuze kusasa mangabe silidinga silisebenzise. Nawe socela ukuthi mangabe ngelinye ilanga ufisa ukuthi sibe yithuluzi ongalisebenzisa ezintweni ezinomvuzo omuhle nenezithelo ezinhle usebenzise unganqeni. Siphinde sibonge ukuzithoba kwakho ukuzehlisa kwakho ukuthi ube kanye nathi wawungekho kwenzeka yonke lento kodwa ke ube khona njengomuntu wezindaba ukuthi ezokwazi ukuthi aqoqe lolu daba lihlanganise ngendlela efanele. Nakho lokho kukhulu nina bendlovu namandla ngoba kuyona into elula le ukudela zonke izinto zakho nezinto zakini uzohlala ezindabeni ongaxhumene nazo. Kodwa ke lokho kusho olukhulu kithi nina bendlovu namandla ningapheli umoya ningadinwa yithina. Kuningi esizokulungisa ngoba ngicabanga ukuthi nani niyabona ezweni sakithi ukuthi kwanakele. Abantu abadala bathuka abancane abancane bathuka abadala. Konke nje kubheke phansi futhi kakhulu lapha kithi kwaNongoma ukushona phansi khuphuke njalo kuyabheda kakhulu igenge noma izinsizwa akusezona izinsizwa lezi esizaziyo thina sekwaba abantu abangamaveza abuso abakhuluma izinto ngoba befuna ukupika noma ukubukwa abanye abantu ngamagama abanye abantu okuyicala ke lekho nento engavumelekile phakathi kwesizwe ukuthi usine uyibethele ngegama lomunye umuntu ngaphansi kwegama lokuthi wena unenkululeko unenkululeko yokukhuluma noma ngayini ngenxa yedemocracy lesingaphansi kwayo. Kodwa ekugcineni nikhohle ukuthi thina singabantu bakobantu abantu bemthetho abantu besintu abantu bakwengqolihle lobala ekufanele ngaso sonke isikhathi sibahlonipha abantu abasembethe nesihamba nabo okuyizibongo zamakhosi esingaphansi kwazo. Mangithobeke kakhulu nabendlovu namandla kukho okunye engingakusho ngaphandle kwalokho. Siyathobeka kakhulu nisale kahle nabendlovu. Sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi sizoxhumana ngokwengcingo mhlawumbe sibone ukuthi sizobonana kanjani. Ngoba kulezi insuku kuseyisikhathi zamaholidi kodwa ke ngicabanga ukuthi nami mhlawumbe uma uzozama ukuthi uyobusa uyehlele kancane ngoba uke wachaza nje ukuthi khona kulula ukuthi kuvele kusuleke kalula kodwa ngizozama nami ngoba ngumzali kanti futhi umntwana ohloniphayo ngoba nami ngingane hayi ngoba mhlawumbe ngemdala. Abantu abadala ngiyabahlonipha ikhona futhi lokho kubanga kwesinye isikhathi ezinye izinto zivame ukuthi zenzeke bezinhle kodwa njengani nje nonke batwana nomama wengane anginanqe nani kodwa futhi ngiyafisa ukuthi lolu daba kusisolungisa kahle sikwazi ukuthi sihlele usuku ukuthi sibonane lukwazi nje ukwedlula kahle lolu daba ngoba engicabanga ukuthi mhlawumbe nina nikhuluma nje ngiyayiqonda impilo yami niyayazi ukuthi ngivelaphi ngizalwaphi yabo nanokuthi niyazi ukuthi ukusuka kwamphansi akukho ukungcola nezinto ezibhedane ngeke ngibone mhlawumbe engiyibandakanyela nazo yikho ngithi mina ngizozwa nje ukuthi nithini ngibona lopho usuku bese siyakwazi ukuhlala phansi. Ngibonga kakhulu ke nina besilo ngiyabonga ngoba sekuhlule nami sengicela ukucambalala. Siyabonga kakhulu bamkwanyana. Sibonga isikhathi sakho sibonga konke sibonga nabantu ababekhona indaba ezethu asibonga. Siyathokoza.